Aswandoda. Awu yes Lord. Uba usengawo. Kuyisona istori yathi umkhosi wamashumi amabili ongisithe sigqoma ey'ntabeni ezimhlophe. Lokusebenza kanjani? Ngiyagqoma nto ey'ntabeni ezimhlophe ngiyaphezulu ngimasho ngamqondo umuntu kababa makhumba amane nomhlaba salute. Ngagcwala ngani? Ngagcwala ngayo imasho indabuko ibhilidi siyalo correct. Asinawo si. Salute. Awu, wendoda. Bese bonke abantu basala wedwa, kanti wena usala kuphi? Oh, hayi. Uzongishiya nje ngaphambi kwancane kwaleza sihlahla. Hayi ndoda. Lana akunamizi nje kanti uma usala la uyangala. Mameshana, ngoba kho umuzi kusho ukuthi akumele ngehle mina. Isigcino uzongibuza ukuthi ngiyokwenzani phela. Ukahle ndoda. Uyazi ndoda mina solo ngashayela ngaze ngize ngihlisa umuntu endaweni nje ehlane kanti. Ngoba ukazi uhlise umuntu kusho ukuthi nami akumele ngehle. Akumele ngiye la ngiyakhona. Ibambe khona la. Uphi lana? Bambe la. Awu. Uloku ngibuza. Hey sitha. Hey dlalela ke. Ngifuna yonke imali khona la. Uzama ukungibamba inkulu. Hey wena usabuza man. Hey ungazongisanganisa wena. Ngithanda futhi cash up man. Angidubuleki mina. Ungangisabisi mina. Hey ungazongilika wena. Hey wena nkulunkulu kuzofuna imali yomlungu. Ngibulala le mali ngamane ngifele manje ngidubule. Hey ungazongilika wena ungazongilika wena. Ngidubule man. Ungangilika. Ngidubule. Hey wena. Wena. Hey wena masaka man. Bengaqondanga ukubulala wena ngisha man. Wena lo dala uthi kubulala wena. Unezihlanga wena. Ukhulile wena. Ungaqondela ukubulala wena nje. Yazi wena. Ngifundela ke Thishoti kona ke lowa muntu kwakungamele ngimbulale kodwa ke hayi nami ngasengiphoqekile hayi ngaphoqwa isimo engitshela ukuthi uqhikile abaziko osomatekisi ngathi mengiphuma Thishoti babe sebefikile omantengeza ngathi ngiyaphuma isibhamsi kimi izinombolo sengivele sengiziwathile zase zimkhalela kunongoloza kwaukuthi ke ngangiveli ngimanembana indoda ayiveli ifuni inamacala amaningi futhi serious hayi zase zingikhalela ke nongoloza kodwa nongoloza usungazi uboshela ukuthi bo Robbie Tekisi hayi ngisho nebank uyazikhesha apha khona ukuthi ayifiki ngisho ku1000 wena man wena ngixoxela indaba ebalekile nendaba esila ngabe uyasho ukuthi nongoloza hayi mhlambe waba iStarling uzongitshela imsangano nje le ndaba ibaleke kabi man hayi kodwa nongoloza sengaze kube Starling ukuthi ngange Robbie Tekisi itekisi nongoloza wena kade ngasho wena ngathi ingqondo yakho ilingana nawe chipo la man nongoloza chipo umasaka wena xoxela ngendaba ebalekile ngabe uyasho ukuthi hayi nongoloza mhlambe waba iStarling uzongisanganela nje umasaka wena Thishoti sangano lezinto Mina kade ngabe lento ngabe ngayishaya ingozi ngayikhipha emashona man Correct ya madoda mhlophe. Ngisho ngomsebenzi. Sebenzi wanga ndoda enkulu. Yes. Sisebenze kanjani? Awu ngafika sesipha. Yasho madoda. Ngolosi. Unjani usuku? Ngiphosele ziphi wena? Ngithi angibuze la. Kunesosha la
kulaba fika khona lo loqapha ibala umnyama ne ubethu uyo wena Hayi social yami lobelithonye mina. asimbulala ngomphethu akhala ngathi wethu ukulaba nje athi ufundiswa ukuthatha yayibona ngathi ufundiswa abantu futhi kwayithi yaye sport athi umoya lethu eba wona kanje simbulala lethu Hayi khona. Hayi Ngolosi ngibonge kakhulu ngalezi ndaba ongifikela nazo. Awubambekela ke bothi lo time. Ukatsheni ophina elbovu Ethandi imali. Angili. Kodwa ubungisana nendaba ezimnandi. Ngiyamneka mfethu shonke. yasho Hayi bambani. hayi elusani inkosi tell us madoda Ayikho indaba efanele. Kodwa ke bafethu phekwa la emsebenzini. Dothe mfana. Awuthi nami ngibamthusha ayikho ngaphandle. Mandala. Awukahle wemahlangu nawungitshele kahle. Empeleni ngempela u-correctional services ngesikhathi ukuqasha. Awuthi yini ozoyenza la? Noma mhlambe uzohlobisa, uzele ukuzoba cute la. Uqonda ukuthini wegatsheni mawusho njalo? Cha tsholo ngoba phela angayiboni into yenzayo, ngibona nje ulokhu ubhanyazisa amehlo, ujikezisa izinqe. Angayiboni into yenzayo. Kusho njengoba ngimi la ngikhambisile kuwena. Kanti futhi mangipatrola la shuthi ukuthi ngijikisisa izinqa wegatsheni uthini kumina? Hayi kungenzeka wena Masiba Lukhulu mhlambe ibekeke kabi. Nasekuqaleni ngabona ukuthi mhlambe siqale ngonyawo luphi. Kanti ugatsheni indoda elungile. Ekwaziyo futhi nokuphatha kahle abantu besifazane. Ake ngiqale nje ngiintroduce kahle. Mina ngu-Enoch Ndlovu. Kodwa ngenxa yamagalelo kaGatsheni lokho wenza bagcina abantu sebengibiza ngoGatsheni ngoba awukwazi ukubiza indoda enamagalelo ngegama. Hayi kanti futhi nje negama lakho lihle Enoch. Lithi lisondele ngase inweni. Habe ngizwe Norox mina kodwa kulungile uGatsheni. Ngingakusiza weGatsheni. Cha njengoba ngisho nje ukuthi wena Masiba Lukhulu ngizama ukuyi-introduce ngendlela ekahle ngoba ngenzela ukuthi ingoniki lento yethu eqalayo ngoba uyabona ukuthi yona iqale kabi kodwa manje ngiyayilungisa ukuze izokhuphuka kahle. Makuyini weGatsheni eqala ngoba phela mina nawe into esiqalayo ukuba ama-colleagues. Nazo-ke iqala kahle mayinjalo ithi colleagues kancane kancane bese ithi couples. Umuntu ongathi uphazamisa lento yile sidumdumu lesembuzi ubani Ngcolosi? Hayi angazi ukuthi uGatsheni ukhuluma ngani, ake sigxile nje kuma-colleagues. Nakhona uzubona ukuthi impuphu le obusebenza nayo engekho uGatsheni. Uyabonakala ukuthi umuhle uziwe wena. Akayithandike lo nto uGatsheni. Ungitshele Masiba Lukhulu ubani ngempela lo ongadlalela kuwena? Ngoba phela uGatsheni usekhona manje. Hayi awukahle ke Gatsheni. Uyabona nje uzoqala ukungicasula ke manje awuphume indabeni zami. Ungazi ukungicasula. Hayi mina ngiyindoda gentleman. Asiphumeke sibuke iboshwa. Lokho kwekhanda elikhulu kuziphethe kanjani lokho? Nakhe lokho. Kanti weGatsheni uncane awukaboni lutho wena. Kanti ngifuna ngathi nazo le iboshwa nje zike zikutithinge nje weGatsheni ngoba ngathi uyaphapha. Masiba Lukhulu yangehla ke kahle lo nkulumo. Kulungile Gatsheni asibuke iboshwa. Kusho sengabuka iboshwa bese ngisheba ngawe kancane. Usuyabheda ke manje.
Hayi bo short. Ngalincenga manje ngifuna ukubhayela kuNongoloza. Emphayiseni mandiya man. Oh, ngigunya ngizokuncenga. Nongoloza. Awu, Father. Sebekutshelile ukuthi yimi uNongoloza. Alikho ifile esiboshwa esila engingalazi Nongoloza. Yikwami la. Khale sami isicathulo. Asike isiboshwe engasazi la noma engazi ngaso. Hayi. Angithembeke Father ukuthi hayi bakutshelile ukuthi uNongoloza ingelosi nje mina angihluphi ngizidonsela isigwebo sami ngizibhekela ithikithi lami engafika ngalo la ngaphakathi. Ukhonze peanut butter Nongoloza. Awu nangu Father ezongisukela Nkosi. Nangu Father angimazi nokumazi uzongisukela Father ngenzeni? Ukhonze isinqa wena. La ikwami la. Elami lijelelele. Awukho siboshwa esohamba la sinqela uflathela masibona wena kuzosibuka isinqa wena. Ayenziwa lonto la ekhaya. Sezwa? Awu kodwa Father uyangisukela Father. Angisinkonkoni mina. Ngiyindoda uyabona nawe iphungele angeke ngibe inkonkoni Father. Angibuzi ngakutshela Nongoloza. La akho siboshwa esoxamalaza ngenxa yakho. Sezwa? Hayi. Ngiyakuzwa umuntu omthetho uyiphoyisa nawe angeke phela ngize ngigxeke ngoba uqhuba umthetho njengephoyisa kumele ungiyale ngiyavuma hayi ngiyakuzwa umuntu omthetho hayi lungile baba ewu we umuntu usazothwala kanzima lo madoda futhi manje kumele sigawule sibheke ngoba hayi kubi uyabona ukuthi ikona kuyisiqaqaqaqo kufa lokho Anakhona ngazi into nombolo esindala bashayisana inolayini engababanga ukuthi bangena bayaphuma. No nakhona futhi kuneqiniso la lenkambi elingakakhali kahle hle. Ziphi ngale ndlela ehlele khona? Jazi ukuthi inokubuka ngelinye isiyana ngiyaqashwa. Ngikhiphe nje. Ziphi manje? Awakahle wona. Izona lezo. Ziphi? Osh. Angikhiphela nishutha. Aluma. Set. Yes. Hamba nosebenza. Correct. Fine. Salutho ndoda mfowethu. Correct. Kuba lo sekangaka. Ayiyo le ndoda ecancel ebhedeni indoda eyintsosha. Khanyise ngane ke ndoda ekhandlela. Ilambo usiketekete. Khanyise ngane. Khanyise ngegunya. Ngisabela nobani? Ndoda shodo shayisana naye ke ndoda uMakhwezi. Indoda ephezulu emafeni. Indoda nje le. Wena kunenhlanhla ke ndoda ngoba nakho ibona ngamehlo indoda engabona ke ngamehlo le. Uyangithola ndoda. Ngithola. Awuphinde ungiphe ndoda. Lana ke nje station. Ubani umashisa kantini, foolish. Kanjalo nje indoda enezitolo. Landa ndoda mfethu. Umuntu odayisalayo ayimina. Dasensangu, kwayi, iwunga, irock. Mina ngisebenza bonkola la kule ibhelidi. Hayi shothi indoda ke usugcinele ukusebenza manje. Yilo ndoda ke sizosebenza ngani ngaphezulu kwakho. Yizo lezo. Awungeni lo la mfethu. Phela sigwegwile la. Uyangitshela uvuma intshela ngomlomo. Phela ukwazi ukufika la ngizotshela wena kufanele ngenzeni. Ebhildini laleyo ndoda nakanye. Awusho ukuthi okay mfethu ucela ukuphosa labo layini mina ngibe ngiphosa lapha. Zonke izoba kuwena. Ayina kanye ndoda mfethu. Ayina kanye. Bandoda ungephela bola njaba mbala.
Kuze ngiphinde ngiqine idolo neqaka lokuthi kahle kahle wena uyigunya wena. Ufakaza wele khona ixetsha isitembu. Ngagcobelela amadoda uSticks, uMawewe noMabonga babe kangako la. Ngitshela abantu ababehla abafana wena ungangitsheli kumele abantu ama28 lawo. Hamba athi sikhumba sevu le 26. Yingakho ugwegwe kangaka wena wakhandelwe izigwegwe wena. Ngeke ngizwe ngawe. Okusalayo mina ngibusala. Mina ngiphathelele ibhilidi. Up. Abona ngile 12 lakho libalayo. Correct. Lonke laligwegwele njengawe. Ngiyabhala kusuka manje. Uzogijima lapha ensimini nase-Eden. Kukhali impempe. Chitheka parish. Ngahliwe nje ngashisha sodwa isiboshwa la. Angizozwa ngawo. Correct impela uzogcwala. Wakhandwa igwegwe wisigwegwe wena. Ngeke ngizwe ngawe. Mina ngibusa la. Angigcwaleke wena. Ngidonsela iwinch. Yizo lezo ebhidila leyo ndoda. Shasa indoda izongisabela ukuthi manje yona izophosa zonke konkolayeni la. Izizophezula zonke izitolo zami. Ngika ngake ebuilding yenakane ngalala egazini kube once. Awusalo doda emfanele umuntu khona into ayikhohliwe ebuilding. Zishapho newasutatazela kangaka. Hayibo ngibona ngathi wena utatazela ndoda enkulu hambani. Sathi Doda enkulu. Kakuwe ngathi namhlanje ujiyekile nje. Bona ngathi ugcwele amanzi emadolweni uyatatazela nje uyona indoda enkulu lengijwayela. Yathi hawu doda enkulu kabuhlungu nje. Kabuhlungu nje. Ngithi wena. Inani bhadi lami. Athi namhlanje kwenzekile. Awu yes ndoda. Uba usengafa. Awuyisole story yathi umkhosi amashumi amabili ongisithi sigqoma endabeni ezimhlophe. Lokusebenza kanjani? Awu ngiyagqoma into endabeni ezimhlophe ngiyaphezulu ngimasho ngamqondo umuntu ekaba makhumba amanye nomhlaba salute. Ngagcwala ngani? Awu ngagcwala ngayo imasho indaba kuyibhilidi siyalo correct. Asinawu si. Awu salute. Wepho. Wasuphatha Steve Papa ngomqala manje kune Brian la ejele. Katsheni Hayi sorry man Pofu khonkolo. Katsheni nanitshela ukuthi ngiyafa kusho nanithi ningishiya ngifile. Katsheni. Katsheni. Awungitshele kahle futhi. Ningishani seningiphulelani kumqala pho. Wepho. Sina samaphoyisa. Uma ngabe siqondisa indoda asikhethi ukuthi sishaya aphi. Shaya noma ike yipi. Katsheni ingakho naseningixoxa ngedonki pire engqeni engqeni pho Katsheni niyangidlokodla nina. Niyangidlokodla Katsheni. Uyabona le yasengqeni akumina ungcolosi loyo. Kodwa kufanele ngabe uyambonga ngoba wayisiza wena. Just in case igunya maselithi lifuna ukungena lapha ngemuva kwena. Seningase ningidlokodle kanje efese engqeni. Uyabona mase kuqala idonki pire liyofika igunya sekulula konke sekuyingenela. Yabona Katsheni mfowethu. Wena kufanele umbonge ungcolosi. Katsheni inkosi yana. Yabona malingena igunya lobe selishiblikela nje. Katsheni inkosi yanibona kulento enyenzayo yes. Inkosi yanibona Katsheni ngoba angifuni uqamba manga ukuthi lihlupha kabi nina bhova. Ngoba nifike nigila imkhuba la nigila imkhuba bese nibiza inkosi. Inkosi ihlala lipholile lapha idliwayini noJesu seneyiphazamisa manje. Ngesikhathi kade ubhuxeka ingane yabantu ngommese. Awuyicabanganga inkosi angithi. Iyodwa into usuyayikhumbula manje. Ngithi mina Katsheni lento enyenze kimi inkosi izonibona ngiyakutshela. Seniyayidakelwa ke inkosi. Ngiyakutshela Seniqala ukuyidakela. izobona lento enyenze kimi. Niyayidakelwa ngempela ke inkosi manje. Bani okhuphula itebhisi ziyasetshenzelwa. Baba. Correct. Mashana. Correct. No ndoda endala. Ngishayise lawo madoda lawo ukuthi azoyibika ndoda endala. Ekuyiwona amadoda ndoda endala esithema sifika la kule nkambo ndoda endala asamukela sathola ukuthi ayiwona amadoda amhlophe ndoda endala. Salo. Correct baba wami. Correct Maropa. Correct. Ndoda emhlophe apha endengepulani wakho ngale kusipele ndoda senza njani? Ndoda enkulu kumuntu nomashumi amabili no6. Salute ndoda salute. Ngiyaphakamisa. Ndoda. Correct. Sebenza njani? Ngiyaqhoma into abene emhlophe ndoda enkulu. Correct. Ezimhlophe ikhalamazi. Yes. Uyayithola ngeretshani. Correct.
awungiyaqina idolo neqaka lamarobhani cha kusho usazosetshenzwa le station uyathola ndoda baba wami ngiyayibamba sizosabela nami le station baba wami uyathola up stand up madoda shayisa nayo ndoda enkulu yayifundela is correct indoda engayiboni ngamehlo indoda ephezulu umakhwezi oqobolayo ngiyabamba kunenombolo egijima le station yini amasosha engathembile ngiyangithola correct baba ndoda edala ungadalwa iyafundela isodala kanjani correct ngiyangithola correct yawubamba lo la yena lo la yena ukhafu lendoda ikhipha ngoshema ndoda enkulu singangcwa msebenzi kangaka Msebenzi kangaka ngicwa Dote umountain. Correct. Dote ikepisi. Correct. Up! Bashalo liyosebenza zemhlophe zokwenza 26. Ngiyaphakamisa amaropani. Correct. 626. Correct. Bashalo. Too short. Awungenzele ifavor. Uyayibona isister lapha phezulu. Yeah. Ahamba umnikeze yona mshayeli. Manje mina ngizosola. Awukahle too short ukuzamela ifolish. Okay, shukisi. Uyabona lokho ngaka thina ngekhathi sayitshonhle noma nde sasikuthuma lokho yabona Hector Pisasini vele kungikhumbuza yena hey yabona le yantwana Hector Pisasini wawuthuma noma ikuphi uyazi ukuthanda umuntu vele ugcwale ngaye uvela ubona istress uvela into zayihamba kahle hayi lento yamanje manje lesekwabanje Yazi ukuthi Bra Joseph ungayimisela wena ungaba iminister. Iminister yasejele. Oh yasejele Minister of Prison. Ayaqonda nabo nanto. Lokho kufanele vena mhlawumbe sishayisa ndawo. Awutawu. Uyabuza ufika kazi. Uyabuza ufika kazi. Correct. Yes. Ndotendala sengishayisile kuyithanga nalomhlaba ndotendala ngishayisile naleyo ndoda kodwa ndotendala ngeke ngiye kakhulu. Awukwazi ukuthi lokho yakhulu into enkulu ngicela into zami. Yewona. Kodwa manje wena khuluma kanje into efanele wena. Uthi njani wena? Mandala ibhola lana wena manje. Uthi njani singicela into zami? Ukushayiwa mina phela manje ngishayela inombolo yakhe inqaphile wena ngizile ukhazile lapha ngiyeke. General kanti njani? Sikhuluma zonke izinto nina lana. Ubani oseshilo uthi inqaphile le. Ngihamba nawe yonke le ndlela ngenza upopayi kanti awustep sesinganeke sisodwa. Akho step sesincane la into oyenzile lezimo engenze ngawenzanga. Yabona manje ngiyaxolisa ngiyaxolisa. Uzosakaza wona ke leli bhola 90 minutes sakaza. Sakazile ibhola. Sakaza le match le. Esivele siqalile ngithi. Uzosakaza wona leli bhola wena njengoba sisenzile wena. Wena sakaza mani wena. Nani ibhola suye sento likhahlela umfuke ngolinikeza iTLP. TLP yalithatha libuyisele emuva. Nani ngeyikhahlela straight uyayazi ki TLP yaqhuma lishalaze la ofika goalkeeper. Uyadliwa iPirates 1-0 Pirates. Aqhubeka nali ibhola liphinde liqhumeka futhi liphinde lihamba. Nangu ureferee linikeza unumber 3, nangu number 3 likhahlelwa linikeza unumber 10. Hayibo nangu number 10 ebajika bonke umshaya ngepenalty. Penalty. Yawina iPirates 2-1 Pirates. Udlala ngandani? Ngidlala iKaizer le Sundowns. Awubona siyabonga. Yebo Madlamini unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Manje ubekwa yini lana? Madlamini bengicele kahle nje ukuthi ngicela ukukhuluma nawe mama. Kulungile ke singakhuluma. Yini ufunani? Mama because ngiyabona ujahila ngeke ngize kumoshela isikhathi. Ngizohlala nje straight to the point. Mama ngiyazi kuwena uzibonela nje isiboshwa. Umuntu ongadeserve nokuthi angalalelwa abantu abafana nawe. Kodwa ke mama nami ngihlushwa ilento engizwa enhlizweni yami. And yona isidecide ukuthi ifuna wena. So mama ngithi ngizocela nje ukuthi ungiphe ithuba lokuthi ngikuthande. Ngikuphathe kahle ngendlela oyideservayo.
Hayi kodwa siyabonga lento oyikhulumayo njengamanje i-complicated. Kanti futhi angiboni ukuthi izokwenzeka kanjani. Ngishadile siyabonga. Trust me mama, I know ukuthi ushadile. Bangitshelile. But I can see ukuthi awukho happy emshadweni wakho. That is why uhlezi ufika no blue eye lemsebenzini. Mama ngiyacela ukuthi uvumele uma handyman akuthande ngendlela eright. Ngiyakuzwa. Mhlambe na kukhona okuncane noma ukukhulu engikuzwayo ngawe. Kodwa manje ngishadile mina kanti futhi ngiyamsaba umyeni wami. Ngisaba ukuthi uzokwenzani methola. Ngisaba abantu engisebenza nabo ukuthi bazothini. Ngiyasaba ukuthi lento ingahle iphume esandleni nje. Mama izobe ikhisha ubami mina ngihleli lejele. Lento uma ukuthi iphumile shuthi izobe iphume nawe mama and nawe ngiyathemba ukuthi angeke uzuyenze lo nto leyo. Lento mama ibuke on the bright side. Mawujola nomuntu ohleli la uzoba stress free. Mina uyangazi ngaso sonke isikhathi ukuthi ngikuphi. Ngihlaleke la. Uzongazi ukuthi ngidla nini, ngilala nini, ngivuka nini. Awufuni ukuba naleyo freedom nje ukwazi ukuthi unomuntu wakho othi wena. Ngoba la ubani engakuchithela naye, uzochisa no love more. Cha. Ngiyabona ke mama. Mhlambe kulungileke singazama. Awusho kombe wathi uboshelweni la. I-complicated ke leyo mama but engingakusho nje ukuthi ngumuntu oke wanamaphutha amaningi empilweni kodwa ke as umuntu uyadinga ukuthi ube namaphutha ukuze ugcine uholeleke ezintweni eziright. Angithi yabona amaphutha amangithatha ngibika la and la sengikwazi ukuthi ngibone wena. Phela wena uyilento eshow ofeze ngomeni athi umaqondana ngqo. Kulungileke kodwa kuzomela sihambe manje kungaze kuqhamuka ungcolosi la. Okay, kulungile mama. Bye. Sobonana later. Ayaqhubeka ibhola. Awuwashala yaphezulu. Yabuya na ibuye game. Nangu referee nikeza ugoalkeeper. Nangu goalkeeper phela shot. Yakora ni Sundowns. Keeper lo bhola pali keeper senzilima wena. Ikhiphe. Nangu referee ngathi uyagijima uyobheka iVAR. Hayi mithi iVAR hayi bayaliphike le Sundowns. Shuthi yaqhubeka iKaizer 1-0. Nange nikeza nanga 11. I win iKaizer win. Na iKaizer yawina 1-0 nalo phakathi. Show my goal, show ma. Show Mfokeng. Yeah, wena uMfokeng kwani hlala iKaizer lana wena. Mfokeng yewena. Aw Nkosi yami iyawina iKaizer elikhahleli iSundowns nabo belishala ngene mapha. Yes! 2-2 iscore 2-2 iscore mekubonakala lapho nangathi futhi uyamjika number 3 number 3 elikhahleli nikeza number 11 nawo number 11 kwasho ukuthi angiboni phela kahle ngithi naku ababhaliwe amagama lapho number 9 hawu yawina iSundowns kwakasi penalty ke leyana 3-2 iscore ila iKaizer la meli win. Nangu referee shaya impempe ngazuthi bayaliphika nange gijima yobheka kwiVAR kuthiwa hayi lutho ishwebile iSundowns leli yagoli liyaphikeka leli abebelikore eqaleni sebelibuyisela ngala kwiKaizer shuthi iKaizer sina 3 iSundowns sina 1 nakho yakhala impempe hawu half time ish okay hayi yey man say half time baba manqampunqampu funda indaba baba kusheshe endabeni amanqamqampu. Izindaba za 1:30 sisakaza bukhoma siseThekwini eGagasini le kaNongoma eNtuzuma. Kutholakala ukuthi amadoda ase New Prison leli jele lisha khona amadoda amakhulu ahlukumeza ezinye iziboshwa lawo madoda ekuthiwa amakhulu kanti awamakhulu mayisephumele ngaphandle amadoda ayisuzele nje wena musithwala amasekele lento engishoyo ayikho ngiyacela ngiyaxolisa ndoda enkulu Gator man wena Gator. Kwandoda. Oh yes Lord. Uba usangapha. Awuyisola isitory yathi umkhosi wamashumi amabili ongisithi sigqoma endabeni ezimhlophe. Losebenza kanjani? Ngiyagqoma into endabeni ezimhlophe ngiyaphezulu ngimasho ngomqondo umuntu ekaba magumba amanye omhlaba salute. Ngagcwala ngayo. Ngagcwala ngayo ngasho indaba ukuyibleed siyalo correct. Asinawo salute.